Sanibonani ngane zakwethu. Sawubona ukuthi wakuzwala ubuhle beprogram yewebsite Intombi Mlali. Bengizocela ukuthi usubscribe ku-channel bese uyalaka ucomment. Ngane zakwethu kunzima kule mculo kamaskandi, kunzima umculo kamaskandi. Yabona into meke yathi into oyedwa ivele ithi abantu abaningi ngale ndlela ukuthi abalandeli bamaskandi into bayihlaziya izigcine sewube ngazi ukuthi yiyo noma ngesiyo. Lana ngikhuluma ngepost eke yavela, ipost kaMthandeni kanye noDuma kahle. UMthandeni la khona bepostile enxenxa abantu kuba beye emcimbini kaDuma kahle loyo kade wenzile. La khona uDuma kahle wasephinda ereposta leyo post leyo kaMthandeni, wase wabhala lapha phezulu wathi INKALAKATHA. Abalandeli ama-Blue Nation, ngizosho njalo ama-Blue Nation ayigxeke kakhulu leyo ukuthi ethi uDuma kahle INKALAKATHA kuMthandeni, emva kokuba kuvele ukuthi leli gama lithi INKALAKATHA livelile engomeni kaMthandeni lengakaphumi, ekwi-album engakaphumi ezophuma nje ngawo umhla ka-4 June. La khona abalandeli bamaskandi bekhalile ngayo ukuthi le ngoma lena uyintshontshe kuKhuzani, ngoba uKhuzani uyena owayibiza ngeNKALAKATHA noma wakhipha ingoma ekanjalo eyibiza ngeNKALAKATHA. Nawe futhi uMthandeni useyaqhamuka naye nengoma useyibiza ngeNKALAKATHA. Abalandeli bomculo wamaskandi bayaveva nje ngalokho okwenziwe uDuma kahle, bathi nje wrong kakhulu.